uMabula watshela le khomishana ukuthi iKato Manor yayisatshwa ngisho nangabashushisi ngendlela eyayiyingozi ngayo. Ezinye zezinto u-Advocate Andrew Chauke asolwa ngazo ukugxambukela ngokuzama ukushushisa amacala eKato Manor ayengaphandle kwesifundazwe saseGauteng. Ubufakazi bukaMabula bamvuna uChauke ngalendlela. Ngesikhathi ethula ubufakazi ngenyanga eyedlule, uMabula watshela isigcawu ukuthi umlotshwa wamxwayisa ngokuthi amalungu eKato Manor ayeyingozi futhi esatshwa nokuthi kuzofanele lamacala aphathwe abashushisi abangaphandle kwesifundazwe saKwaZulu-Natal, nokuyilapho u-Advocate Andrew Chauke angenelela khona. He explicitly stated that members of Kato Manor Organized Crime Unit were dangerous and that this created a real concern for prosecutors who were working within the province. Umlotshwa uyaphika ukuthi wahlangana noMabula mayelana nalokhu. Madam Chair, the only incident, let me say no, except on the day of arrest. On the day of arrest, I can't remember whether I met him at the grills or in the lifts going up, because they were appearing in one of the regional courts before Regional Court Sharon Marks. Lobufakazi bukhomba ukuthi u-Advocate Chauke wayengaxambukeli nakuba eyinhloko yase-South Gauteng ngokuzama ukuvuselela amacala kaJohan Booysen nenkohlakalo enzeka KwaZulu-Natal mayelana neKato Manor. Ngesikhathi ecela umphathi wakhe u-Advocate Nomgcobo Jiba ukuba athole ababezoshushisa amacala eKato Manor, umlotshwa wamtshela ukuthi wayengenabo abashushisi ababezokwazi ukwenza lokhu nakuba kwakuyisicelo esiphuthumayo. My supervisor at the time, Advocate Jiba, called me in January. Most prosecutors were on leave at the time. Upon her insistence that the matter was urgent, I indicated that I don't think I'll have prosecutors at the moment because most prosecutors are on leave. Isiccawu siyaqhubeka.